UConstable Masetla uthe ngokwemiphumela yolibofuzo awekho amasampula egazi abonisa ukuthi abasolwa abahlanu ababhekene necala lokubulawa kaMeyiwa babekhona endaweni yesigameko eVosloorus ngosuku abulawa ngalo. Mapisa Mthokozeni is excluded on all the samples. 23 is Ntuli Fizokuhle is also excluded on all the samples. 37 is MS Sibia as well is excluded in all the samples. Uthi imiphumela ye-DNA eyatholakala endlini ekaZandile Khumalo evela ekanini likaBhiya kanye nekamama wakhe uGladness Khumalo etholakala emnyango wasendlini encane. We have Zandile Khumalo. Zandile Khumalo, as I said, is included on the Smirnoff can. We also have Gladness Khumalo, who is included on the swab from the toilet handle. Uthi amasampula egazi kaKelly Khumalo, uMthokozisi Thwala kanye noTumelo Madlala wona awaveli ku-DNA eyathathwa kwezinye zezinto ezatholakala endaweni yesigameko. The first is Thwala Mthokozisi, and then he's excluded on all the samples. We also have Kelly Khumalo is also excluded on all the samples. And then we also have uMadlala Tumelo also is excluded on all the samples. Longwe Twala also is excluded on all the samples. Uqhuba uthi-ke umufi yena uvele kuphela kumphumela ye-DNA eyenziwa ekanini likaBhiya, ekhishini kanye naku-TV. Uthi sikhona isigqoko esatholakala endlini, kodwa-ke futhi abasolwa abahlanu ababhekene naleli cala abaveli ku-DNA eyenziwa kuso. Uchazile-ke ukuthi imiphumela ye-DNA ihlanganisa izinto eziningi, kanti-ke kuyenzeka ukuthi ingaveli ngenxa yokuthi lokhu abakufunayo akwanele ukusho ukuthi ekabani. Icala lizoqhubeka kusasa.